Mina nje ngizokulinda la. Esikhaleni kantombi. Ngoba kukancane ukuthi ungaphumelela mase ngazi. Uma sijabula sonke. Kanjalo futhi uma uphazamisa oyedwa uzosiphazamisa sonke. Wasuka la igama lifele. Wafela igama lokungibiza estage la ekhaya. Wathi ucela indoda enkulu. Wathi induna bani insizwe edlula wena iyanuma. Namanje iyanuma. Hayi-ke mbukeli nakho production ke lapha-ke umnumzane laphana-ke ubonga inhlanhla ke inkulumo yakhe-ke lena-ke engaphelele-ke nokho ngenxa yokuthi-ke inde kakhulu kodwa-ke ungayithola laphana-ke ey'nkundleni zokuxhumana laphana ku-YouTube uvele uye laphana nje uthi Inakho Productions uzobusithola inkulumo yakhe ephelele noma-ke uye ku-Facebook-ke uthi-ke Inakho Production uzobusithola inkulumo yakhe ephelele-ke lapha-ke bahambile-ke sebephume ethendeni lapha bebungaza khona kwesilungu obekune program khona ebihlelekile kanti ke bayini ke sebeyobonga lapha khona efika insizwa zagiya zijabula zazisuka lapho ke ziholwa ke ubaba noma ngithi umnumzane lapha ke uGwala ubaba kaBonginhlahla Gwala ke eseyihola ke eseyamanje kwaRondo nalakhona futhi efike zakhuza izaka endlini zaphinde futhi ke zahuba amaculo akhona kaGwala ngenhloso yokujabula yokukhombisa ukuthi umsebenzi ke usuphethile noma uhambe kahle lapha ke uyena ke lapha ke ubaba Bonginhlahla ke lapha ke eseyihola ke manje esebheke kwaRondo lapha ke insizwa kanti ke ungadideki imbukele weInakho Production ke zonke lezi insizwa ke oyibona egcwele isibaya lapha ke insizwa zakhona lapha kaGwala
Hayi ke mbukeli lakho production ke yona ke video ke lena ke njoba ke ubonile ukuthi ke cha umndeni kwaGwala uma usuthe uhlangene nje ubona nje ubaba evuma isinsizwa ke lana ke ngiyazi ukuthi umuntu lo production ke uyayibuza ke nawe ukuthi ke kanti ibirthday into ezwayo noma ngithi ke ukubungaza usuku lokuzalwa kwengane uma izalwe ekhaya into eyenziwayo cha kunjalo ke impela ke nje ubona ke ukuthi ke cha akukho bekwenziwa lapha okunye ngaphandle kwengoma nemvumo nakhona futhi kwaronda kukho ukuthemeleza nokukhuluma nokushisa impepha abakwenzile kodwa into abayenzile kuphela yikho ukuthi bebevuma bejabula nokubonga ithonga labo nokubonga amadlozi akhona ukuthi abasingathile noma asingatheni umntwana wabo ke lokade bemgubhela usuke okubonga inhlahla Gwala ake siboke ke mbukeli production ukuthi ke uhlale nathi ke kuyona lo mcimbi uzophele ulokhu ubukele la kwi-Inakho siyabonga kakhulu isupport yenu bafowethu ke nisi share ke ama video ethu ke nisilandele futhi kwezinye inkundla zokuxhumana ke ku Facebook ke na ku YouTube nje uthi Inakho production ilapho usithola khona #indaba zethu indaba zakho.